uJesu Kristu inkosi baba, siyabonga kakhulu usuku uNkulunkulu asiphe lona esivusile ekuseni. Ngithembe ekhaya kwaNsibande niyaphila nonke nabazalwane ekhaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova. Ngithembe ukuthi bayaphila. Ngifisa nje baba ukudlulisa umbongo uNkulunkulu ngangenzele kona kulezi insuku. Benginesikweleti nje somunye owayethatha iy'ngane zethu zifunda. Yayishiya-ke ingane yami leyo monto yathatha enye. Into endala le yengane nje yami baba esashona futhi. Mabeshiya-ke leyo monto kuyenzeka mhlawumbe eshiye engayikhokhele leyo nyanga leyo. Bese zithi iy'ngane ngoba vele bebuye engagibeli, ebuye egibele, okunye bethole ama-lift noma ngingayikhokhanga. Nami-ke ngase ngilutheka nje kanjalo, angangayikhokha leyo mali. Kodwa kuthe ngokuhamba nje kwesikhathi ngizwe ukuthi no, akufanele umzalwane ebe nesikweletu and futhi isikweletu ezulwini asingeni. Yangihlupha lento, no, kufanele ngiyikhokhe. Ngathandaza athi Nkosi ungisiza ungihlanganise nalo malume lo ethatha iy'ngane, ngikwazi ukumbona, ngikwazi ukukhuluma naye, ngikhokhe le mali. Ibilingihlupha-ke nje ihleli enhlizweni yami. Sekuthi kulezi insuku edlule awungithi ngiqwa naye edrobheni eGreytown, ivuke lento ukuthi nangu lo muntu omfunayo. Ngisondeleke naye ngimcele ngibuye naye eceleni ngiyibekeke le ndaba yalesikweletu. Akuyona nemali enkulu, ingimali encane nje u-R60, kodwa ubungihlupha enhlizweni ngoba ngezwe ukuthi ezulwini asingeni isikweletu. Ngikhulume-ke naye ngale ndaba, ngixolise ngithi ngicela ukumnika imali. Ebe namahloni okuyithatha kodwa ubona ukuthi uyayidinga. Bese ngithi mina hayi, khululeka ithathe futhi ngimnika isingaphezulu seku-R80. Ngimbonga uNkulunkulu ngithi Nkosi ngiyabonga. Akudlulanga nsuku engaka ngithi embili noma entathu ngezwe ukuthi akasekho. Ngambonga uNkulunkulu ngathi bekuzoba njani kube uhambe ngingayikhokhanga le mali, nginesikweleti naye. Ngathi uNkulunkulu engasisiza sikhokhe ikweleti mesinazo. uNkulunkulu asisize noma ngabe sekukudala, ngoba usathane uyayenza lento ethi hawu sekukudala kakhulu, sazoluvusa into endala. Kanti isono isono, sihlezi sikhona uma ungasilungisile. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ilokho nje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyaxolisa ngokudilitha. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kubaba uNsibande nakumama. Ngiletha ubufakazi. Kade ngiphethwe yipheni ebuhlungu kakhulu lo hlangothi lakwa-right la ezimbanjeni, kubuhlungu kakhulu. Ngase ngiyathandaza-ke ngasho amaRoma 10:9 ngawasho ngawaqeda. Ngithe uma ngiqeda ngezwa ukuthi ubuhlungu buphelile, ngezwa nje ukuthi ngiphilisiwe. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu-ke umusa ongenzele wona, wangiphilisa ngoba bekubuhlungu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu ngobaba uNsibande. Izimfundiso esizitholayo la ekhaya leZwi ziyasakha kakhulu, ziyasisiza futhi kakhulu, ziyaliqinisa kakhulu nokholo lwami. Ngiyambona nje uNkulunkulu engisiza kakhulu, engakha usuku nosuku. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu amsikelela kakhulu ubaba uNsibande nomndeni wakhe wonke, nomama. Izimfundiso esizitholayo ngoLwesine ziza ngomama. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine kakhulu kulelo khaya, anisikelele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kubaba umpostoli uNsibande kanye nomama Nsibande. Baba, ngisacela ukuletha ubufakazi banamhlanje, kodwa kuningi uNkulunkulu angenzele khona selokhu ngangena ekhaya leZwi ngabo-Agasti kulo nyaka. Obunye ngizoloku ngibuletha kancane kancane. Kuthe ebusuku
kusukela ngabo-8 kwangavuma ukuthi ngilale. Ngalokhu ngifikelwa ukuthi ngikhuleke abaseRoma 10 verse 9 kuze kwashaya u-12 ebusuku kulokhu ngalaleki ngiphindaphinda ngikhuleka. Kuthe ngabo-12:30 bese ngagwazwa isibhobo kakhulu ngaphansi kwebele lakwa-left, ngamemeza ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, bese sithula. Noma sekusa futhi ngabo-3 saphinda ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi, saphela. Kuyimanje nje ngumqemane ngibonga kakhulu kubaba uZondi owangifaka ekhaya leZwi. Selokhu ngabhala phansi nezono zami, uNkulunkulu ungenzela umusa. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNtsibande noNtsibande egameni likaJesu ekuseni, abazalwane basekhaya leZwi, abasendlini kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kakhulu. Ngifisa ukuthula nabo ubufakazi ekuseni. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu ongenzele umusa ngale weekend ngomgqibelo lo esivela kuwo nge-28 besinomhlangano njengomndeni la ekhaya. Kusho ukuthi kumayelana nomfana wami nondodana wami omdala usemalungiselelweni okulobola. So-ke kuzobe kufike abasekhweni lakhe ngeyi-18 khona la ekhaya, 18 zikaNovemba, bezobona iy'nkomo. Manje-na-ke bekuzolungiselwa lokho kuxoxiswana-ke ngoba bathe abasekhweni bafisa ukuthi bahlatshelwe imbuzi uma befika ngalelo langa. Manje-na-ke hhayi-ke sahlangana-ke siwumndeni-ke. Ngibonga ukuthi ubaba asifundise ukuthi uma ngabe kukhona into esizobhekana nayo singene emkhosini. Kwathi nje ngoLwesibili ngagcina ukudla ngangena emkhosini, ngoLwesithathu, ngoLwesine ngabrekha ngomgqibelo ekuseni ngelanga la umhlangano. Ngiyamdumisa nje uJesu nomkhuleko wangeyi-18 zikaMeyi bengilo ngisho wona-ke, ngisho wona kwaze kwaba yilanga lelo la ngomgqibelo ekuseni. Ngibonga ukuthi-ke kuhambe kahle umhlangano wonke. Kwavunyelwana ukuthi cha, thina siyisebenzise indaba yembuzi ngoba asinawo umsamo kulo mndeni. Asikaze futhi siyisebenzise indaba yembuzi, asihlabi kahle hle. So-ke kwavunyelwana-ke ukuthi cha, bazotshelwa nje ukuthi eyethu inqubo ihamba kanje kuleli khaya. Nabo benza ngendlela yabo, nathi senza ngendlela yabo. Ngiyamdumisa kakhulu uJesu baba Ntsibande ngey'mfundiso zenu nangemkhuleko osifundise yona. uJesu Kristu uyinkosi kakhulu. Ngiyambonga, buningi ubufakazi enginabo baba. Kodwa nje ngiyabonga ukuthi kuhambe kahle konke. Kwavunyelwana ngokuthi cha, bayonikwa nje noma isiklabhu, kudliwe leyo nyama, kuphele kanjalo. Baqonde nabo ukuthi nathi sinenqubo yethu esiqhuba ngayo, asizukwenza okwenziwa yibo. Ngiyambonga kakhulu uJesu baba. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela ukuletha udumo uNkulunkulu baba ngale short course ekade ngiyenza ukuthi ibe yimpumelelo. Noma incanyana nje kodwa nje kukhulu kumina. Ngike ngathi sengibhala sekukhona engingasakwazi. Sengikhohliwe kwafika nje ukuthi hayi akwangivedane ngiyibuke lento ngiyikopele. Kodwa ngokusizwa inkosi angangakwenza ngoba ngikhumbulile ukuthi ngike ngahlaselwa kakhulu amaphupho ngibhala. Ngibuza ukuthi kanti yini indaba ngaphupha ngisesikole ngibhala kangaka, kwenze njani? Kanti ngoba esikoleni ngangikopela. Uma kubhalwa ama-test ngangiye ngikopele. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngigcine ngingakopelanga. Sengitholile nemeseji ukuthi ngifike ngizolanda itifikethi. uJesu Kristu inkosi kuze phakade. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba. Ngizobonga uNkulunkulu baba ngamandla akhe. Nginomntwana uNkulunkulu angibusise ngaye. Cabanga ukuthi uyohlanganisa 2 years manje. Ubengahambi. Ibibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Ngikhuleka, ngimbeka ngithatha umkhuleko, ngithatha ifoni ngiyibeke njengoba ngisuke ngilalela ubufakazi bazalwane. Ngithatha umkhuleko ngiwubeke la emadolweni, ngiwubeke enyaweni. Ngithi uNkulunkulu ngiyakucela ukuthi ahambe. Kodwa lutho engahambi. Ngicabanga ukuthi ngicela umkhuleko baba Ntsibande ngibe ngithi no,
usifundisile ukuthi nathi sisikhulekele uNkulunkulu wethu sonke. Ngibe buhlungu nje kakhulu. Hayi, ngize ngimtshela uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu, ungani engahambi nomntwana ngoba manje ey'fakile iy'ntambo ziyahamba, ey'catshiwe ziyahamba ingane, yena kungani engahambi? uNkulunkulu bese ngikhumbuza ukuthi lo mntwana lo wabusiswa ubaba Mtsibande. Ekubusisweni kwakhe ubaba Mtsibande kunezinto uNkulunkulu angikhombisa zona angayifuni. Ekade ngiziba nje ngithi uNkulunkulu akusiyo wami, anginako usithathela isinqumo. Amateku eNike namajini. uNkulunkulu wangikhombisa lokho, kade futhi angikhombisa ngilokhu ngiziba. Ngaze ngakuthatha ngathi ngiyasenza-ke manje isinqumo, ngiyakuthatha ngiyakubeka, nezinto ezizoshiswa ngakubeka ngakususa nje ngaleso sikhathi ngakubeka kwenye indawo, ngabuye ngakuthatha ngakubeka la ngizokushisa khona. Emveni kwalokho ngawubona umehluko, ngathi hawu Nkosi ngiyabonga. Ngikhuluma namhlanje umntwana uyagijima. Ngizobonga kakhulu, ngizothi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngibingelela ubaba umpostoli Ntsibande, umama umpostoli Ntsibande. Ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelela abazalwane ekhaya leZwi. Ngithi mangithola ubufakazi uNkulunkulu angenzele khona. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngingene ku-3 days womkhosi. Mangingena ku-3 days ngicela ukuthi Nkosi, ngicela ukulima. Kodwa ukucela kwami ukulima bengingenayo imbewu yamadumbe njengoba kutshalwa amadumbe. uNkulunkulu ungenzelile umusa kuwo lowo 3 days. Ngithe mangiphuma nje umakhelwane wavele wafika wangipha imbewu yamadumbe u-20 litha. Ngiyambonga nje uNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge nenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi uma sikhuleka egameni sithi uJesu Kristu inkosi, abaseFilipi 2:9 kuya ku-11 uyasizwa. Engalweni kunezinto ezingiphumayo engathi zamaqhuqhuva amancane amhlophe alumayo. Ngakhuleka ngamcela uNkosi uJesu ukuthi awashise ngaphakathi, nangampela ashile, ngiyaphila. Ngiyambonga nje uNkosi uJesu, umntwana obeshisa izolo ungathi uzongenwa umkhuhlane nakhona ngavula abaseRoma 10:9 bangomhla ka-18 Meyi umntwana uphilile. Ngiyambonga nje uNkosi uJesu ukuthi nathi uyasizwa bese yayiphendula imikhuleko yethu. Sithi uJesu Kristu inkosi nawezethu impilo. Siyabonga nje baba umpostoli ngey'mfundiso nomama enisifundisa zona usuku nosuku. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu uyinkosi. Ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ngasenzele khona. Ngibonile ukuthi akukho okungenzeki kuyena. Ngisho ngabe ngokwabantu ithemba lisekho, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ayenze into ilunge iphumelele. Umyeni wami wavelelwa ingozi yemoto umhla ka-26 kuJuni. Kuze kube manje ikade bingekho imoto, kodwa uNkulunkulu sihawukelile sakwazi ukuyithola imoto yokuqhuba umsebenzi. Phezu kwalokho, uma silaphayana ithengwe imoto, omunye wabasebenzi bakhona okade kuyena osisizayo wathi khona into especially engiyibonayo kunina njengekhaphuli. Wathi kunokubumbana nobunye engikuphawulayo. Sathola nethuba-ke lokumbekela kancane ubufakazi bethu. Bese lo kade enza i-finance wathi ucela ukuthi angasigcwalisela ngo-R800 uma sesithatha i-insurance yemoto. Uzosigcwalisela ngo-R800. Konke nje lokho ngathi ngambona uNkulunkulu ukuthi kanti uNkulunkulu nje, kanti besingaqali kahle ukuthenga imoto entsha, kodwa kulokhu lo ophethe khona egaraji ley'moto waze wathi uma sesiyithatha imoto bazosigcwalisela ithangi likapetrol.
besicabanga ukuthi bayisholo nje, kodwa nangempela bakwenzile lokho. Bafaka upetrol emotweni, kwangawuba nje ilo omncane uyufaka uma uthatha imoto, kodwa kwawupetrol impela ogcwele, waze wakhombisa ukuthi ugcwele emotweni. Ngathi nje uNkulunkulu isimanga, simbonile ubukhulu bakhe, simbonile thina okwethu ukuthi sihlale kuye singasuki ngaso sonke isikhathi. Namanje sithemba yena kukho konke, nangawo umsebenzi owenziwayo ngemoto, sithemba yena uNkulunkulu ukuthi ngeke asasishiye. Uyaphila uNkulunkulu, khona uNkulunkulu uyalalela imikhuleko yethu. Uma nje lungekho udonga oluzosihlukanisa naye, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama uNsibande kwekhaya leZwi entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ekuseni baba, ngiyaxolisa nje, ngadelitha ngithi ngizama ukungena ngoLesine mhla ngifuna ukudlulisa lobufakazi obangimangalisa. Buningi-ke nje-ke buyangimangalisa, kodwa lobu ngangifuna ukubudlulisa busashisa, ngaphazamiseka. Kwasho ukuthi usuku futhi okugcinwa ngalo ukulethwa izinto ngenxa yokuxakeka kababa. Ngale-ke ngingakhoni-ke nje-ke ngingakhoni, nala ngitohoza khona kunomsindo kakhulu, kuhlala kunomsindo, nawo ubuye ungiphazamisa. Baba, nginobufakazi la, ngiyaxolisa ukuthi ngadilitha-ke ngalelo langa ngoLesine. Nginobufakazi obenzeka ngoLesine, la kwangena intombazane la ngitohoza khona, yangena icibeka, igoqeana izandla ney'nyawo, igoqana nje uyibona ichokheka, yangena yacela amanzi, ngathi mina yini kwenze njani, yathi siyezi, iyachokheka, iyagoqana umzimba, zagoqana izandla ngiyibuka, ney'nyawo yakhumula iy'cathulu. Ngaze ngathuka ngathi mina, hawu le nto mani kuthiwa izofela la phambi kwami. Ngakhipha umkhuleko baba, ngakhipha umkhuleko lo ono-6 minutes ubaba ekhulekela abagulayo. Sawukhuleka lo mkhuleko, ngathi ntombazane ngcila kulo mkhuleko, ulalele sisukholo ukuthi uzokusiza, uzosizwa yiwona. Wakhuleka ubaba, salalela. Ekugcineni swasho abaseRoma 10, ngathi asisho sisi, asisho, yasho isho nje, uyabona ukuthi ithi mangilule ngithi mina umkhuleko ozokwelula. Ngcila emkhulekweni, lalela lo mkhule, ukholwe ukuthi njoba lenceko lo mntwana kaNkulunkulu ekhuluma, uthandazela wena, ukhulekela wena, ngakho ulalele, uwaqaphele onke amazwi akawakhulekayo ukuthi ukhulekela wena. Bazalwane, kwenzeka isimanga. Wathi eqeda nje, siqeda nje ukusho abaseRoma 10, sisho emva kababa, yaqaqeka intombazane izandla, kwaqaqeka iy'nyawo. Yamangala intombazane, yasukuma yama ngey'nyawo, yathi hawu, yathi mama, yathi ngiyawudinga lo mkhuleko, yathi lento iyaqala ukungenza, yathi sengiyaphila, yazelula. Kwaqhamuka abantu bakubo, yajabula, yababingelela, yasukuma, yaphuma, yahamba nabo. Yathi mama, ngiyawucela lo mkhuleko. Yathatha inamba zami, yathi mama, ngiyacela ngiyokufonela, ubeka ifoni lo mkhuleko efonini, ngilalela. uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyacela ukuxwayisa abazalwane abakhishwe emabandleni okuthunjwa ukuba bengabuyeli khona. Nkosi kade ngikhombisa ukuthi kuzothunyelwa abazalwane abasasele kulawo mabandla okuthunjwa, bethunyelwe ukuba bedobe laba asebephumile, asebephunyukile, ukuze bebuyele. Ngakhonjiswa lapho bekhona laba basekuthunjweni, baphuziswa amanzi awudaka, bakhululekile, bayadlala, basemfuleni, lo mfula onamanzi angcolile.
abanye babhizi khona bakhindile, abafundiswa nangendlela yokugqoka ngesizotha. Abanye bayagula, balele, bondile emzimbeni, bahluphekile kodwa babonakala beneme, babona sengazathi abantu abasenkingeni nabangenzanga kahle laba baphumile bawashiya amabandla, kanti yibo laba basekuthunjweni. Ngiyacela ukuthi abazalwane beqaphele, bengabuyeli. Elithi izwi likaNkulunkulu ku-2 Petro chapter 2 uverse 22, behlelwe yisaga njengenje ebuyela ebuhlanzweni bayo, nanjengengulube ethe isigeziwe yaphindela odakeni. Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela abazalwane beqaphele labo abazobathumba bebabuyisele ekuthunjweni kanti bese bephunyukile. Izwi likaNkulunkulu encwadini yamaRoma uchapter 6 lithi uNkulunkulu akasenzelanga umusa ukuba sihlale esonweni, kodwa ukuba sinqobe isono, simkhonze uNkulunkulu ekulungeni. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ntambama Baba, ngiletha ubufakazi kaNkulunkulu. Ngibonga amandla kaNkulunkulu, ngibonga umusa wakhe, ngibonga uthando. Baba, ngisendleleni, ngiye e-Great Town. Into esiyenzekile Baba angiyazi. Imoto izobhleka, icishe ishayisana nenye imoto, kuqhamuka enye ngaphambili. Baba, angazi ukuthi ngingathi umlingo oyisikhathi, angazi into esenziwe uNkulunkulu. Ngivuke lapho ngasho kakhulu ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Yaphuma imoto la singaboni khona, yaphuma imoto la singaboni khona. Esibadlulayo ngoba bacephezekile. Baba, ngiphakisa udumo, nginika uNkulunkulu. Ngithi nangalesi uNkulunkulu wethu uzivikele. Ukuvikelwa Baba, ngikubonile, ngiyaqhaqhazela. Ngisimkhona namanje ngiyaqhaqhazela. Bakhona abanye ibagandayile imoto babophekile. uNkulunkulu wasivikela, akwenzekanga lutho. Iphuma la ungaboni khona imoto, iphuma la ungaboni. Jesu Kristu uyinkosi Baba. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba umpostoli nomndeni, ngibingelela ekhaya leZwi nabazalwane entabeni indlu kaJehova iyabonelela. Ngithi angithulele ubufakazi. Ekupheleni kwenyanga edlulile ngakhipha okweshumi Baba, kanti lapha enkonzweni yami ngibe nginesikweleti esikhulu ebengingakasikhokhi, kodwa ngimbonile uNkulunkulu engenelela. Kwavele kwaqhamuka omunye umzalwane wathi ungikhokhela uhafu. Eyi, ngambonga uNkulunkulu ngohlobo lwesimangaliso. Ngabona Baba ukuthi ngesikhathi senginikele endaweni e-right okweshumi umphumela ngawubona. Ngiyabonga kakhulu, ngicela inkosi isisize nje kuqhubeke njalo, nokungakenzeki siyamthemba uJehova kusazokwenzeka. Ngibonga kakhulu ngalokho okwenzekile. Ngathi inkosi ibingenele. Namhlanje ekuseni kade ngihamba ngiye emsebenzini ngahlangana nomunye umzalwane wathi kade angigcini, wangixhawula, wathi imali yokugibela. Eyi, ngambonga uNkulunkulu engenelela ngohlobo lwesimangaliso. Ngathi uyakwazi engikudingayo. uJesu Kristu inkosi Baba. Cela inkosi ikubusise nomndeni wakho nabazalwane bonke ekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama uNsibande, ngiyabonga nje, ngiyathoba Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi empilweni yami. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya leZwi. Ziningi imfundiso osifundisa ngakho. Kuningi umehluko engiwubonayo phakathi kwekhaya lami. Ngiyabuka nje Baba, ngiyabuka nje. Ngibuka nje konke uNkulunkulu akangenzela kona. Nakuba-ke Baba,
Abantu sebeshaya lapha nalapha, abanye ngaphakathi kwaleli khaya abasakhoni ukungena ngoNkulunkulu akangenzela kona. Baba, umntwana wami ufike nemonto, ngamdumisa uNkulunkulu ngathi uJesu Kristu inkosi. Akadunyiswe uJehova, uJesu Kristu inkosi. Kuningi nje baba, kuningi nje baba okwenzeka ngaphakathi kwekhaya lami. Baze babheke ukuthi hayi, labantu cishe bathwele izimangaliso akasenzela zona uNkulunkulu. Kodwa nje siyaphikelela baba egameni kaJesu. Buningi ubufakazi esibutholayo. Siyabonga nje baba, kuvuka lamazwi kimi u-Isaiah 40 verse 31 elithi kepha abamethembayo uJehova bayothola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe beqaphele amandla. Siyabonga nje baba, ziningi imfundiso egameni kaJesu. Qhubeka baba, uNkulunkulu akakubikele kuvikele kikho konke. Siyabonga baba. uJesu Kristu inkosi mqotshwa. Engithi angithathe leli thuba ngimbonge uNkulunkulu ngenkonzo yangomgqibelo ye-farewell yabefundisi. Yazi usayichaza indaba ka-Abrahama, walibona usuku lwami, walithokozela. Engimahathi ngiyazibuza ngithi, ngabe mhlawumbe wahlangana ngayinkathi ehlangana noMelchizedeki. Hayibo, uma uNkulunkulu eyambula ngezwa umoya kaNkulunkulu. Yazi ngafikela ukukhala ukuthi Nkosi, kanti ubani lo mbekile? Ubani kanti Nkosi lo mvusile lezi nsuku esikuzona? Ubani lo siphe yena-ke thina-ke esingaphansi kwakhe? Manje nje ngithi angilithathe lithuba ngimbonge uNkulunkulu okuwe, olambulayo izwi, oyikhulumela yena esebenzisa wena. Kuvele nje kwambuleke elinye ipheji, uvele uthobeke uze ukukhala ukuthi Nkosi yami, ngabe ngiyoyilandulela ngithini amaqiniso ungilethela wona mahhala ha. Izwi lakho lambula kangaka baba, siyabonga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ohamba nawe. Hayi, uyahamba nawe uma nawe noma ikuphi la uyakhona ukwenze umlomo wakho uvele ube yinkemba. Siyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi mgcotshwa. Ngiyathulisa nakumama, ngisabingelelanga nabazalwane bonke, ngiyathulisa. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli bamtsibande, Sifiso Jilo Andabheki. Ngiphakamisa nje ukumbonga kakhulu uNkulunkulu nje ngakonke nje asenzela kona. Khona-ke umuntu akakaze afakaze, kodwa-ke ngiyafakaza manje ngoNkulunkulu. Uhlezi uNkulunkulu engenzele okuhle, noma ngingakaze ngibuthumelele ubufakazi, kodwa ubufakazi buhlezi bukhona. uNkulunkulu nje ngimbonga ngako nje. Ngike ngafonelwa usisi engitshela ukuthi ingane yakhe iyagula, iphethwe amazinyo. Omunye nje usisi shuthi esikhonza naye emakhaya, wangifonelwa ngitshela ingane yakhe iphethwe amazinyo. Ngathi wathi cela ngiyikhulekele yena. Ngathi mina ngeke ngize ngikwazi ukukhulekela, ngicela ukuthumelela umkhuleko ozowulalelisa ingane yakho. Kwaba seRoma 10 verse 9 ngamthumelela. Ingane yakho ngitshela ukuthi kade ilele phansi, ayiyanga nasesikoleni, iphethwe amazinyo. Shuthi-ke emva kwalokho-ke akuphelanga ngishona nesikhathi esingakanani, wangitshela ukuthi ingane yakhe seye-right. Kade ikhuleka lo mkhuleko, ivele nje yashake emzimbeni, yaqhaqhazela, kodwa emva kwalokho yaba right ingane, seyi-right, amazinyo nje isawaphethe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kukhona nomunye umama kade esisebenza naye emsebenzini, ngimbona ihamba ephethe indungu, ngithi mina yini? Ungitshela ukuthi uphethwe isiyezi. Uhambile odokotela bamtshela ukuthi akanalutho, ababona lutho, kodwa uyagula yena, uphethwe isiyezi.
ngathi mina okay, ngahamba. Ngathi uma ngihamba kwaba khona ukuthi angimnikeze lo mkhuleko uzomsiza. Ngajiya ngaya kuyena ngathi ngaqale ngamfakazela ngalo mkhuleko. Ngaqede ngathi ngicela ukukunikeza ukhuleke manje. Ngaphuthuma ngolanda ifoni ngabuya ngamnikeza lo mkhuleko. Emva kwaloko nje sengimbona emsebenzini akasayiphethe induku, usehambe engasayiphethe induku. Uthi hawu uyasho ukuthi eyi ave ungisizile umkhuleko, sengikhulekile nje. Emva kwaloko ngezwa nje kuqhuma, bengiphethwe nayikhanda, ngezwa kuqhuma la emqaleni ngoba ngibona nje ngingasayiphethe induku. Lo mkhuleko ungisizile. uNkulunkulu nje siyambonga kakhulu, siyambonga nje kakhulu. Nasey'mpilweni zethu unomehluko, even nala sikhonza khona kukhona umehluko. Kodwa uma sewuthole leli vangeli leli, izwi leli, hhayi kuba khona umehluko kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, Jesu Kristu.